Sanibonani bangani bami, uMama G futhi lo onibingelelayo. Ngiyanibingelela bangani bami abafunda ibanga lokuqala ugrade 1. Sizoqhubeka-ke namhlanje ngesigaba sesibili sesifundo sezinhlamvu. Isifundo sesine-ke namhlanje isigaba sesibili. Sizoqhubeka sibhala amagama. Sondelani-ke bangani bami, sizokwethamela izifundo ngoMamjini. Namhlanje-ke siyaqhubeka ngamagama ezinhlamvu esiwathatha ezinhlamvini. Igama lokuqala lithi o, o, b. Oh, ubani ongangitshela ukuthi lithini lelo gama bangani bami? Lithi A O B. Ah, ake silifundeni ke lithini bangani bami? Qoba. Elilandelayo ke bangani bami. Lithi A A G E L A. Ake silibhaleni ke leli gama. O A G E L A. Kwaphuma igama, lithini leli gama bangani bami? Qa Gela. Right? Ake siqhubeke ke sibone ukuthi alikho yini elinye esizolithola. Lithi A. Ubani bangani bami? B. Lona A. Lona u F. Lo ubani lo? U A. Lona N. Lona u A. Khona ungaqagela ukuthi leli gama. Ake silipeleni-ke ngokulibhala. A B A A N A. Laphuma igama lithini bangani bami? A ba fa na. Elilandelayo siyafuna ukuthola elilandelayo. Yebo, right. Sizothi-ke U bani lo? L lona u-A lona ubani ongangitshela? M ulandele bani? Ubani ongaqagela ukuthi ulandela bani? U ubani olandelayo? L ugcine bani? Ugcine u-A. Awucabangeke mngani wami, lithi leli gama uMam G azolibhala. Right? Lithi U L A M U L A. Akungifundeleke mngani wami. U la mu la. Yebo, asiqhubekeni ke namanye amagama. Maningi amagama azoqhamuka kulesi sifundo, kungakho ngisihlukanise kabili lesi sifundo sethu. Right, igama elilandelayo lithi ubani lo bangani bami? U-A. Lona u-S. Lona u-E. Lona u-T. Lona u-O. Lona u-L. Lona aphinde ubani? U-O. Ake sizame-ke silibhalele leli gama sizwe ukuthi lithini. E. S. E. T. O. L. Oh, lithini leli gama? Esitolo. Right? Siqhubeke. Yebo, asiqhubeke. Ilandela lithi V E L A. Ake Ake silibhale lula kakhulu-ke leli, bangani bami. V E L A. Lithini, bangani bami? Vela. Yebo, lithi vela. Right, siqhubeke, bangani bami. Right, siqhubeke neke. Ilandelayo lithi E S E H O. Lithini, bangani bami? E S E L O. Awani ngifundeleni, bangani bami. E C lo. Yebo. Right? Ake sizame ke elinye, lithi ubani lo, bangani bami? Kambe ubani lo? U-E, bese kubani lo? P. Lona u-A, lona N, lona u-E. Linelo gama, bangani bami. Ake sizameni-ke ukuthi lithini leli gama. E P P A N E. Lithini leli gama seliphelele? Ipane. Namhlanje-ke umama G uzokwenza okuhlukile. Ngifuna-ke namhlanje ungakhele nawe amagama, ngizowapela. Ngifuna ukubona ukuthi uzokwazi yini ukuzakhela awakho amagama ngamagama umam G azowapela. Right. Elesishagalolunye lithi ubani lo, bangani bami? Ubani? U. Lona ubani lona? Ubani ongasho? Ubani lona? Nkamisa lona wokuqala. Ubani lona, bangani bami? U-A. Bese kulandela bani? Ubani lona? U-L. Kuhle, bangani bami. U-L. Lona ubani ongangitshela ubani lo? U. Ubani lo, bangani bami? Lona u-E. Akungibhalele phansi-ke leli gama kade ngilipela, bangani bami. Sengiyalipela-ke futhi. Ngizokupelela-ke, wena bhala-ke lapho phansi. Right? Thatha ipeni lakho ulibhale, kodwa hhayi odongeni, ulibhale ephepheni. Right? Sengiyaqala-ke ngiyalipela. U M A. Sowubhalile? Ngiqhubeke futhi. L U M E. Sewubhalile? Lithini, mngani wami? N. Yebo, lithi U M A. U U Ma. Landele bani? L U. U L no U, ubani lowo? Ulu M E. Um no E, ubani lowo? Ume. So igama lethu lithini, bangani bami? U M A U Ma L U Lu M M E. Umalume. Good. U Ma Lu Me. Right? Siqhubeke. Right. Elilandelayo lithi E. Bhala ku E. Right? S. So ubhalile u-S. Sibulela ku E. Siku E. So u E S E u E C. Right? Siyaqhubeka futhi. L O. U L no O balo ulo. Sekuyigama ke eliphelele, elithini? E C lo. Sizwile, bangani bami? Yebo. Elokugcina ke, elokugcina ngci namhlanje. Iqala ngo U. Bhala ke U. M. Sewubhalile? O. Sewubhalile? N, A. Asiphinde futhi. U, M, O, N, A. Ithini bangani bami? U, M, O, N, A. Thini bangani bami? U, mo, na. Good. Kwakuhleke. Ake siwafundeni wonke-ke amagama namhlanje. Isifundo sesine, isigaba sesibili. Qoba, qagela, abafana, ulamula, esitolo, vela, isilo, ipani. Siqhubekeni futhi amagama alandelayo. Umalume, isilo, umona. Siphela lapho-ke bangani bami isifundo sethu sesine sanamhlanje isigaba sesibili. Ngiyathemba ukuthi nisithokozele, niqhubeke futhi nifunde bangani bami. UMam G uyayithanda iy'ngane ey'kwazi ukufunda nokubhala. Mawuqeda nje ukudlala, uhambe futhi uyofunda umsebenzi wakho wesikole grade 1. Nangokuzayo futhi siphinde sihlangane esifundweni sesihlanu. UMam G uyanithanda, nisale kahle.